Lecala yami nayo into ekhuluma kabi. Silwane ke lento. Silwane. Cala yami. Safike ekhaya lamaro. Kahleni, phela ikamna, kumele ngivule mina yini manje? Ah manje. Kuvuliwa kusho ukuthi nizingelele, nginyanyisile kahle. Hayi, indoda ekhaya lamaroto le, ekhaya lamaroto lena nje yami. Hey bafethu. Hayi. Ngithi angibonge bafethu niyabo. Ukubambisana kwethu yabo. Siloko siyaphusha siyaphanda. And futhi sikwazi nokubeka isinko kuphi etafuleni emakhaya. No. Ya bafethu eish bolovo. Enami kubuhlungu bolovo. Ngifana ngiyazi ukuzenzekalani bolovo bafethu ngekhadi la. Bolovo ngiyanizwa kumnandi sijabulile. Manje ngike ngacabanga ukuthi siqale ibhizinisi nyana ethini eGasini. Mfethu. Ngabe nje lali ibhizinisi lelo mfethu nje. Phela Bolovo kumele siyeke impilo yobugebengu. Siphile nje i-normal life njengawo wonke umuntu la ngaphandle. Ya bolovo, ngiqinisile lapho futhi bafethu. Hayi nami sengikhathele ukuphila le mpilo le bafethu yobugebengu. Hayi. Ake sithi layi layi bafethu. Ya lapho ngiphuze elihle ke futhi. Eish. Ya bolova, and futhi bafethu. Le mali le bafethu somele ukuthi siyisebenzise ngendlela e-right bafethu. Cause nani futhi niyabona la igasi bafethu sama-target la igasi. Wonke umuntu ubheke thina. Namaphoyisa futhi bafethu. Ups and down. Ya. Ngathi kumele siphilele nje i-normal life. Gcine nini kubo lezi? Lokho buke nje yabo Oh. Sibuke izinto ezimnandi. Yazini bafethu, ngishaye i-2 years le sithi shu. La uvalela khona. Ah uyafana ndoda ngale nto le khotutu le empty. Ithathile. Eh eh eh. Ah yabona uqala uphapha ke manje usuyadina sana. Uyazi. Yashona. Hayi. Mngana. Ukuphapha. Wambelani? Hayi mngani. Hawu, saba ndoda. Bafo, hey. Uyadla. Ebane futhi. Boy. Epiye baba. Sesiqedile-ke ukugubha umgodi-ke manje. Ziyakhala-ke manje bafethu, yabo. Kepha mina into engizonitshela yona, ngizonicela yona bafethu. Usuke la. Into engizongicela yona bafethu namhlanje nabo. Ukuthi bafethu dala bafethu sihuzuka. Ngizwani siphanta. Yabona? Cela ukuthi le mali le bafethu njengoba siyibeka la namhlanje singajikelelani bafethu. Yo, Bolobo. Ngoba ngenhlupheko nokuhuzuka esibuya kuwo. Ngithembe ngishintshe imali. Ya Bolobo bafethu imali iphandisona bafethu. Hayi bafethu nazi. Mina futhi nawo kunye. Yabona? Le mali le bafethu ungalingi nje isicabanise bafethu. Ne? Sezwana. Yabo bafethu kodwa bakwentithu is-draw. Impilo lezethu bafethu lezana. Kodwa thina siphumelele bafethu ngale mali. Oh, phela manje mfowethu. Ngabe ngilokhu ngisho nje ukuthi abafowethu besiganga nabo senza imali bese lapho uma bathi umhlabathi emhlabathini holova holova Wayaza ngisawambisa. Bafethu. Manje ke aqaleni isiganga ke manje. Nje intwana yakho. Ukuthi ngishaya yi-one lapha. Ngeke ngithi. Eh? Ngitsheleni yami, ngitsheleni. Ey, sambeni bolo. Ashintsheni iwezi. Hayi makaloku masiphuma ngapha. Hayi. Hayi, ngilokhu ngiyakhuluma. Hey, yasa. Mntanami, ungathuki. Hayi bo bhuti. Ufike nini? Hayi bo, uphume nini? No, I mean, ufike nini la? Sisi wami, sekuphele iviki nginifuna. Dala nginifuna. Ngena ke bhuti. Hey. Hey bo. Hayi bo bhuti. Hey. Oh, akovala umnyango lapho. Mabeka. Hayi, Sebakhule kangaka abangani? Ayi sakhona ngempela asiphela olwethu. Asifike ngane yami. Bhuti, ngiyacela ucela ungaceli please. Cela ukuthi nami niyohlala ngaphandle. Safuna ukukhuluma nobhuti Themba. Qale nakhumbula ukuthi kwenzakalani kusasa. Kusasa. Isasa yanyiwe. Awe, hambani mntana yami. Ah, ngimtshelile mos bafethu ukuthi hayi bafethu. Kule mpela sonto lelo ke iviki lonke ngizame ngingekho ngikhipha umamasi, sidla kamnandi yabo. Mhlambe naza ngifaka nje induku. Hayi bafo, khululeka uma ungadlala nje kahle amakhadi akho phakathi enkonzweni. Hey, eh, bafethu. Ngiyehla bafethu. Ngeke sithi shwi. Sizobheka na ukuthi na imali level ikhona kangako. Hayi bayangiqinisile kuloko kunini vele bafethu sakhona ukuyishintsha bafethu. Hayi lazima. Kusasa ne ngibo ekuseni. Ake sithi shi. Yazi mina ntambama ngekhadi ngaphuma nomamasa. Hey Bolova, sambeni sobambe embili entathu. Lesine namhlanje silungiselele lesihlanu. Abantu bangasikwazi ukuhamba ngoba umngane uyahamba. Ah bafethu, khululekani. Khululeka mina ngitrendi. Kodwa nje before nihamba nje bafethu, ake sibambe thunyana njena. Phela nami ngonyiwe nje. Kanti uyabona awumoshi imali. Nawu cash. Ah, khululeka imali. Engaqasa kuyishanele shiya. Shiya le siyoyithenga phambili shiya le. Thula kancane. That's why umama engafuni ukuzolibona. Yazi bhuti, phambi kokuthi wena uboshwe, umama wasitshela ukuthi sihlalele kude nawe. Kodwa mina bengiza lapho ngizokubona. Ingane yami asiphile. Akangazi. Akangazi dadewethu asiphile. Yazi umali watshela iy'ngane ukuthi bona bangamawele. Umama kaSiphile lawo. Wakhona ngisho. Yo bhuti, ungangibuza kanjani kodwa ngaleso sikhekelesho leso? Phela loyo wahamba bru nabafana banemali. Wathatha yonke imali yakho bhuti, wahamba nayo. Wesikhathi bhuti wadayisa isitulo sakho. Yiyona into eyenza ukuthi umama angamfuni kabi kanye nawe futhi ngoba wena wakhetha intombazane over thina umndeni wakho. Yazi dadewethu. Sonke siyawayenza amaphutha. Masiwenza amaphutha, ngibuyile sengisekhaya. Ngizolungisa wonke amaphutha engiwenzile. Futhi ngiyacela sisi wami, into engizoyenza manje, ngiyogeza isinyama sasejele. Impilo yami ngizoyishintsha nje yonke. Hayi kulungile kodwa bhuti ke. Kodwa ngizocela ukuthi ungenze kuphela. Cela ukuthi ungamtshela Siphile ukuthi mina nawe wena obabakhe. Please, not now. Hayi bo. Bhuti! Bhuti! Kwezandla lethu. Amshengu. Dola amavuso. Nayi ingane yakho. Ibhekeni. Esejele. Manje ngigeza sona. Isinyama sasejele. Angifuni ukuzibona ngibuyele ejele futhi. Ngifuna ukuyohlangana nengane zami nomndeni wami. Ngicela nibe nami kusuka manje. Sinyama sasejele. Ngithi phuma, phuma, phuma nje kimi. Ngifuna ukuphila impilo yami manje. I want to live my life now. I swear. Ngiyakutshela I want to live my life. So manje uNkulunkulu yena phela uyaziyo ukuthi impilo yami izoba kuphi. Ngifuna ingane zami, ngifuna konke. Nina bakaMshengu, ake ningibhekeni. Hayi bafethu, hayi akusekho ngale ke manje nabo, ngoba imali sesiyibonile ukuthi hayi ikangako, ukuthi nami ke sengikhululekile kahle kahle yabona, nasenhliziyweni yabona simeyini sokuthi ngithi shwile nomama sibona. Yazi bolova iwani nemjabulisa uthi nje asikahle asikajikile. Sure bolova, baya bafethu seside isikhathi bafethu, baya nomlilo uziwaqina bafethu, sokumele manje sibone ukuthi senza njani ngale mali. Hayi izwa-ke, izwa-ke, ah mfethu azini bengicabangani bafethu, siyenze fair lento leni sikuni yabo, thingeza into le belula fair. Mina bona mamthiyo nomamasi sabuya sokhathane afafe yabo, kancane sicabanga Yeah ntwana ngiyavuma. Amajita ayasichibizeni ngaze kuvela abantu. Yeah ne one. Ngoba sesimali imali sesibonile angathi shini noma maswakhe ntwana. Yeah hlesichibini for abantwana. Se. Vale kahle mina namanje. Yeah FIFA. Ayi, uyayazi intwana lokoma yakhweza. Shaya ifosholo. Amafosholo. Ye. Amina ngikhathi. Ye bafethu. Bathini abantu bathi ubugebengu abukhokhile. Beka manje ndoda esifihla amamiliyoni. Azi kanjani? Ubugebengu into e-right. Ngelinye iside yabona kunokuthi sibhayizise ngoba nathi yabona sinenuku le. Khumbula ukuthi simashisa umuntu nalapha. Khola umndeni omunye manje okhalayo ngebangalithi yabo. Iy'nkulumo zabantu akunalazosiza khona ubugebengu siyozimali. Kodwa usifake la. Mina bengicabanga nje sike sithi shwi. Yabona mangibuya siqede ukukhatha kahle bese sithi 10% 10% sithi shwi la. Theni ngale mali engaka simali lo. Sishaya nje. Baba thi kushoda inkomo yayo sithi hayi bathi dala elokishini naye bo baba. Sesikhalisa. Yeah. Uma sifika lapho maceda inyama le kumele uyodliwa yithi. Hayi nawe kunezwakala ngamandla. Inyama leyo kumele uyodliwa yithi yonke. Yebo ndoda bafethu. Amakheke. Bafethu. Manje suke impilo usophila. Ngikulebo sophila kanjani? Yazi mina ngifuna ukubloma kubi ke. Ngiyasuka fana egazi. Oh uya. Ikhenzila Usalunga wena lapho. Usalunga wena lapho. Ke lapho. Ikhenzila. Lapho indawo ethulile wena uthanda umsindo kanje. Yazi ikhenzila ngibloma nobani? Noma nabo silenda ngezinja. Izinja baba. Uzabe wenza kahle. Lokho wawuzokhuluma noba. Sonke nemali. Ukhuluma ngabani? Sonke nemali. Naye nje siphinde futhi siqophe lesilenda sisabe bobopho wena wosh. Sikugathaya wena. Funa ukuya lapha yala ke khenzila ngithi silenda. Yimi lo wami sekubhayindlula ngaphambi kwamahomedi la. Hey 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 hey. Suka lapha la kusilenda. Ini? Silenda ndoda isilenda ndoda isha game ndoda. Dalele lapho kusilenda ndoda. Ngawuchaqisa umhlabathi ndoda ngefuba lo. Yini lokhu? Bafethu. Slender Eh, sukani emapozeni bafethu. Amapoza abantu bayazi usifiso. Ha ha ha. Bamiyaziyo bathi usiqubu. Ziqubu le. Bamiyaziyo. Azokutshela. Safika ufuna ukuthini wena ngoba safika la mahumini akubo wena senza ibhizo safika sathi hey hey wena mthuthe yale wena. Thathe wena yale. Wathula tu. Salalisa salalisa. Nibona umuntu wrong. Suye loyo. Namiyazi loyo. Mina ngikhathele sokufikisana la. Inkinga mina yakutshela phakathi safika la kubo le baba. Safika sathi baba. Lala mthuthe. Athi lala. Athi lala. Ayikho into esoyikhuluma. Kanjalo nje. Bafethu mama. Ke saphuma sahamba. Ngiyavaya manje. Wena yikho wena wena uyamsaba. Hayi asilele. Wena Wabona lo mama zabo. Hayi kunini sibenzisela. Nalentwana lesakhe lesi baba mshweshwe. Oh, umshweshwe. Andries, Jesus. Eish, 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 eish. Look. Hey, referee. Hey. Eish. Futhi sengiyahamba mina ngisathi kancane ngiyaphuma for i-weekend. Cela ukuthi ungisalele lapho. Hayibo bona lapho. Ah, ah, ah. Baphi? Hawu, ngashana. Ayi ungakhululeka sisi wami. Ungaphisa nakhuluma na. Ungakhululeka sisi wami. Baphephile mabanami. Uyahamba ungawari ngalutho. Olutho. Yey! Hayibo bhuti. Yes, Andries. Iy'mpahla zakho lezi washiya lana zingasethoyilethi. Uzothwanga lapho ngifaka phakathi kweplastiki emnyama. All right. Khululeka bhuti ziwashiwe zinuka kamnandi nala zikhona. All right sisi wami. Wow. Eish. Hawu bhuti awusangiphi ngisho ne-hug ke at least ke. No, indaba ngibheje Hollywood manje uHenry angazi ulokwenzana akafuni uku eish. Eish, sisami. Ngikuthanda yes. Ube right ma. Ungathanda ke bhuti. Bye bye. Hayibo lo bhuti. Ayi. Hawu sangibe ngisho nasemnyango ke. Ayusele ke bhuti. Okay. Yabona ngathi kubi. Hayi, ubala lo sisi wami. Okay, bye bhuti. Penalty. Yellow card. Hawu, uyi free kick naye. Naye free kick. Chance yethu le. Justice. Yo. Shit. Uthi ibhola ngathi dlala thina kodwa ngathi sine stress kwathina nje. Yes. Ubuye kunje uludise iphilisa kanzima manje. Ay! Yes! Yes! Bastard. Hayi bo, Sipho. Siphola lo. Sipora ntwana against ntwana. Hayi bo, bona kuchape kanjani mfana yami. Udle soft life phela uboy. Hayi lova mfana, bangamnikanga ngisho bangamnikanga yonke mfana i-weekend mfethu. Wena wazi lutho. Intombazane uyithatha uyifake endaweni enje. Ah, vele kuthamba isimilo. Lova mfethu ukuphila kanje ndoda kuyeThekwini uyithatha le. Hayi bafayi, ngalingeke uyicabange leyo. Siphola, hayi ngeke azayenzeke leyo. Khohlwa, khohlwa. Bese kuthi iqhamukaphi leyo imali yokuya eThekwini. Siyaxolisa, besihambela nje asile ngokubi. Angeke sisho lutho futhi bhuti. Hayibo, khululekani, ngeke nginilimaze. Phethe isibhamuzi. Oh, isibhamu. Hayi, ngizosifundisela yokudubula, ngizosidubulela mina anginangxaki. Cela usifundise nathi. Ni serious? Yeah, serious. If you don't mind. I don't mind. Let's go. Ha! Come closer. Come this side. Yeah. Right. Yabona lapho dlala wani? Kumele mawula ngizokufundisa i-tactic ukuthi balance gun kanjani yezwa. Yeah. Mina nje ngibheke. So isibhamu ngeke uze uthi lokuthi tu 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 tu. Lelo usishiya. Yabona? Yabona? Mawuthi la, yabona inhlamvu zila, yabona nasi. I-cassette magazine. Yabona, isigogo sithi. Awubhodlela into engizoshaya uqala. Ini? Lethu. Hayi, manje sibo. Cela ngawo. Hayi man, ungathuli, ungathuli. Hawu. Ube kahle into le simple kahle. Hawu, asiphinde ugcina lo. Shaya. Hey, that's it. Uyabona ke? Hawu, kwase sibonga. Hawu. Uyambona ke lo mngani lo wakho lo. Andoda, uSipho ngayenza kanjani leyo nto? Hayi, hayi. Dala mfethu ngikhuza ngoSipho, ngikhuluma ngoSipho kamanje mfethu. Angazithatha imali yethu akhiphe intombi yayo ngayo. Hayi, hayi. Ya yazi bese nginentshelo kanjani ngale mali. Lokho ndoda, mina ngiyayifuna le mali. Hayi, Sipho hayi. Mina ngiyayifuna le mali. uSipho uzongiyazi kahle nke. Uzongiyazi kahle uSipho ukuthi mina ngubani. Mara ukuthi angaze asijikele for intombi. Mfethu cabanga mfethu ngalesishasha lezakhe mfethu. Cabanga uSipho ngalesifebe lesakhe mfethu. Ene nawe kudala ngikutshela ngoSipho mfethu. Sipho usijwayela. Bathi uyazini wena lokho? Asame mfethu. Khona iplan nginayo. Plan ya. Asambe ndoda, sabona phambili asambe. Uzosibuyisela imali. Sukuma sambe. Sukuma sambe. Khuluma mina ngithi manje asambe neplan. Hayi. Khathala nje. Usisi wami akasabuyi naye. Hayi. Hayi, yo. Yebo imali esebenza imali akukho kuwe. Hayi. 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 Mina kuphila emhlabeni akukho kuwe. Oh. Yani. Jobe bathi ubugebengu abukhokheli. Kukhuphi. Thina sizinja zegame funa nje ukwabona emehlweni nje. Mabathi majita asambe silandeni imali yethu lapha. Basabe banjani? Babhekana kanjani? Kanti sifikile isigulukudu. Ebethi ngiyofela ejele. Ha. Phuza mina manje imali yabo, imali yethu, leyethu. Bese wami uzofika uzobona ukuthi kwenzakalani yimini la. Akukho kuyi. Tep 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 tep. Ngakhatha kanjani bhuti? Swami. Bandayo. Hey bhuti. Kenze njani ngawe? Akapheli ngisho nenyanga nje uphuma ejele. Kodwa buka, ifridge igcwele, sona room lakho. Futhi ngani mina ngithuthi nawe unamali. Phela kunamali. Sisi wami. Awu ufika nje awusayusho ukuthi iholidi lakho belinjani? Ngizele abantu lakho kanjani? Sofika nje unolaka nje sethi uyathetha nje utshela ngamafriji. Kahle kahle. Bhuti yazini angisiyona ingane. Cothi ungitshela iqiniso bhuti. Usofuna sowubuyela ebugebengwini bakho bhuti. Usofuna ukubuyela laphana ejele futhi. Ufuna ukushiya mina nengane zakho bhuti. Sisi wami. Ayekho umuntu engimthembayo njengawe. And ngicela nje ukukutshela iqiniso. Iqiniso ngizokutshela lona. Ngicela hlale between mina nawe. Ngiyacela. Okay. Sisi wami. Ya bhuti. Yazi iqiniso ngizokutshela lona. Ngikutshela lona ngoba ngikuthemba. And kuzobe secret between mina nawe. Sisi wami uyakhumbula ngalesa sikhathi ngibuya ejele ngiyogeza isinyama. Bangibhizi ngokugeza isinyama ngabona amadoda amathathu. Phethe ibheke ngake nje green nje ngathi amasoja. Bakhupha bafaka ngibabhekile nje ngithumele. Hawu. Babahamba bathi ukusuka kwami lapho naya lapho laba khupha. Baloku ngikhupha thola ibheke ngithole imali phakathi. Ngingakubona nje nje namhlanje. Manje bhuti abazi labantu laba. Cha, abantu laba ngiyabazi kodwa angicabanga ukuthi basacabanga ukuthi nina. Uyezwa na ukuthi unwami kanjani? Fridge igcwele. Nandi. And ngiyeza futhi sengilambile. Hayi bhuti wenze something. Hayi. Futhi dla. Ngiphakele. Hawu yebo bhuti. Nokuthi qaqa kancane la umphimbo. Hayi boy boy. Into zomphimbo. We, awusestinch. Oh, khohlwa zomphimbo. Manje kumele siphumeke nengane ke siye. Untweni. Soft life. Soft life. Manje Soft impilo, soft everything. Hey! Hey bo, ini ngikutshela ngakhokhela, khokhela. We! Awu, futhi ngithi ngingubo futhi manje ngifuna sama dress futhi. Guys, why nenza le nto kimi because niyazi ukuthi mina ngusisi womngani wenu. Umngani wethu. Yamazini umngani. Umngani akabajikeli abangani. Umngani ufeza ithembiso zakhe ebanganini. Lalela lana sisi. Umngani ulo. Uyo lo mngani wethu akumadisana. Ubhuti wakho wazi kahle ukuthi kanti meqala abamba lento le. Izila imali noma igazi. Pho manje mina guys ngingenaphi ukuthi ubhuti wami ungibetrayile. Uzuyibeka nakamnandi betray. Sizozubona wena. Ubani lo? Ngithi ubani lo? Ngithi mangibheka la ubona bani? Ubona uMizi. Ngathi ulo wena ubani? Angifuni nokwazi ukuthi guys ngobani. At least ngidedile okay ngihambe ngekhaya ke. Mawungafuni ukwazi. Shut your mouth. Bolova. Bhuti! Lokho. Ya. Wena mdayisi, mthengisi. Uthi ukhipha intombi yakho ikhipha ngemali yethu. Bazongihlanyela. Seniyahlanya nani? Manje ngisho ngithi isilima ngizobheka phansi manje ngixafu. Imali yethu ndoda. Bazomdabela. Imali. Uthi imali yenzeni? Uthi imali yahlekile. Ungazenza uthisha ukuze into yaziyo. Hamba kwakho la. Nemali yethu. Yanyamalala. Qa. Uma ngayikhiphi leyo imali. Ukushaya ikhanda ntwana megazi zokuqwala lekusisi wakho. Angizwa ukuthi ngithini. Yazini. Sengifikile. Nangidini enhle ne. Mina uthi siyahamba manje. Sofuna labantu laba bathatha imali yethu. Busy ne la. Klef klef klef. Xa faka man. Futhi. Sandra. Yazi ngeke ukukholwe man, like yonke into manje iba ngathi magic. Yabona ubhuti wami yima. Eish, like yazi I understand ukuthi life iyashintsha sithandwa. Lalela ke. Eshintshisa ubhuti wami uphuma ejele. Like ushintsha yonke into. Futhi nje ngiyezwa manje mhlambe manje ngasikhipha siyethekwini futhi. Yabona sothola ukuncebuleka lokho siphume nje sothola ama-massage yonke into le soft life. Oh. Uphuma ejele. So imali uyithole kanjani? Hayi uyithe kimi. Uyabona that time aphuma ejele. Yathi yena makathi ahamba uyogeza isinyama lapho bum bum bum. Uthi wabona abafana abagubhela imali lapho. Wahamba yena wayikhipha imali leyo. Wayithatha imali ke yabona wahamba. So manje endlini ngiyafika ifridge igcwele. Sithandwa kukhona ama cheese and bacon. Ngizodla i-full breakfast yo. Hawu Sandra manje why uba phansi so? Uzobuyela kumina? Ha-a. Why njalo nje mina mangithi ini ngiyakuxoxela indaba ezimnandi wena uthi uzobuyela kumina? Kodwa why ungafuthi mina ngijabule sithandwa? A-ana, a-a. Hayi, hayi kulungile ke ujwayele. Hayi, okay bye. Hayi. My boyfriend yethu abe yes 10 off. 10 off. Umuntu into uthi for piece of life. Bacon. Like cabanga nje sengithi Sophie, bring this for me. Oh, God has love for hey, lifesaver. Thank you Mpilo, thank you everything. Thank you. Oh. Eish, yazi ubhuti lifesaver. Surprise! Sipho senzeni ingane? Sipho wenzeni? Khululeka. Awakafi. Awakafi. Uchaza ukuthini Sipho? Uzobabulala? Uzobabulala Sipho? Ukuthini? Chaza ukuthi mangatholi imali yami. Mangatholi imali yami. Chaza ukuthi kwamele ukuthi bafi kanye nawe. Sipho ngakunika ubuntombi bami ngithi uthi ngiyangithanda Sipho. Manje yini into oyenzayo Sipho? Yini into oyenzayo? Lethi ngikutshele ke. Number 1. Angizange mina ngake ngezwe kuthiwa kukhona uthando la ngaphandle la. Number 2. Number 2. Angizange ngakubamba ngenkani mina. Athi kunika intombi bakho. Yes. And futhi mina fana. Hayi. Ngisithandela imali. Than wena. Mhlawumbe uyangizwa ke. Yazi izintokazi mina nangidida ke manje. Ungathi seni-addicted kakhulu nje ekudubuleni. And ngathi into kade niyifisa ke leyo. Mina kade ke ngifisa ukudubula. Phupho lami nje leli. Sifunda nini vele guys? Namhlanje ntambama sibuyeleni. Kumnandi yazi. Kanti futhi ongijabulisayo. Senazi yonke into ngishutile. Ngathi kudala into le niyifuna. Into ekumele niyazi ukuthi nje waphethe isibhamu mawudubula ubheke i-target nje phela ukuthi na i-target yakho ikuphi, wena udubula kanjani, wenza ini, i-balance nje kuphela. Awu kanti khululeka, amanzi amancane nje lawo. Ha, usisi wami lo kaze ufunani? Hello, kuma nobani? No, umndeni wami awuhlahlangene nayo yonke lento leyo. Ngiyeza, ngisendleleni kumanje. Guys, ngiyaphuthuma, ngizobe ngibona. Samba nawe. Yebo, samba nawe, uzodinga nje ngempela usizo lethu. Cha, khululekani, ngizonibona mangibuye. Ntokazi, ngiyabuya manje. Ngiyabuya manje. Uyithe sisebenzisa sonke, masuzivalela ngaphandle. Sinani isikhwama? No, ngizochazela mangibuya. Ngizonichazela yonke into mangibuya. Yes. Sekwe. Sekwe. Bana sikhwama lesi somfana phansi. Thatha isikhwama. Sekwe. Fake lebhanti lamaplastiki wena. Huh? Asithembe ukuthi le mali akakayithinti wena. Lutho mfethu. Futhi Asikhulumeni bafethu. Iyashoda le mali. Asikhulumeni bafethu. Ngikutshele. Bafethu, Mali iyashoda. Asikuke nje ngoba. Wena yish. Awuthi ngikutshele. Yazini. Sengizwile. Actually zwile yabo. Mana laba banginyanyiseli. Zwile. Bafethu. Bakumsindo manje. Zwile yabona. Ngale team yana liqhunyana le namakonjana. Yezwa Hotman. Elixakile kudala lezo. Yesasentwala yini beniphethe azi-ke ukuthi sokuphethe thina. Khala sethu sikhathule. Zoshaya isikinci leso wena uzosijayivela. Bafethu. Bengazimiselanga kahle kahle. Bengazimiselanga kwenza into engenzile. Bengidlula nje nami. Ngathi mina inhlanhla yami. Baba, ake sithembe. Asithembe ukuthi le mali lephelele ngapha. Angaphelelanga. Bafethu ngiyaxolisa. Ungixoleleni bafethu. Hey mfethu iyashoda le mali. Uzokuhlanyisa mfana. Bafethu Uzokuhlanyisa kodwa mawulokuchayela crazy wena. Ngizoyikhokha imali yenu yonke bafethu iphelele ngixoleleni bafethu. Ye baba. Hotman. Hotman. Yazini wazokuhlanyisa. Yazi. Ubala nje wena. Ubalambana nje. Sodla imali wena. Uyasijwayela wena. Funa ukunya. Imali. Asini Hotman. Lokho yanyanyisa. Ungcono nje sixoxe imali manje. Anawo amadoda. It's fine, fit. It's fine. It's fine. It's fine, fit. Futhi, hlala phansi. Yini wena? Uthandazele bakithi. Asi ngoba ngapha. Yeah. Asi le. Yale mali nyane uthathile usenti lo uthathile usitholele. Wani. Yes. Ngale mali nyane leyo uthathile uhambe uye kadokotela uyorepair inyawo lakho ngoba Hola. Sambe ishiyele njalo ifa lamasimu. Konjani konjani amasimu.